Number 62 Maqhude Street. Yilapho abaculi bomculo ovutshelwe kulelizwe behlangana khona bejabule bezopheka amanoni omculo womsinsi wokusimilene. Kodwa namhlanje la baculi bebehlangene lapha ukuzobhonga emswaneni emndenini njengoba omunye wabo esendele kweliphakade. Isilimele kakhulu siwumndeni kangangokuthi amazwi engachaza ngawo anele awekho namandla okuma ngicela uNkulunkulu ukuthi angiphe wona nesibindi sokwazi ukukhuluma umzima esinobuhlungu esibizwayo ngaphakathi enhlizweni. Yebo Bambalwa abaculi angasebenzanga nabo uMaqhude. Sibonakala ngoba sesingasekho emhlabeni njengoba uMaqhude ukhabazela esihambile namhlanje. Iqhawe ngempela esilindele ukuthi na fana ngabe iflag la South Africa limile liyaphephezela elikhombisa ukuthi na lo muntu kudala ewa evuka nomculo wesintu. Kuvuleke esikhulu isikhali emculweni kaMaskandi kakhulu kubaculi asebenze nabo. Kudilike isixhobo kusuke iroof phezulu konakele kufimbiza sifo Olwembiza ngcono kuba sifele ukukhamba ngoba khona la kade siyoncenga khona. uMaqhude ube nobuchule emsebenzini wakhe. Mangisho u80% kaMaskandi udlalele wonke. Ngikhuluma nje nami ngine-album cishe mangaphosisi 2015 khuzeka mshana yadlala uye. Isandla sikaMaqhude besikhipha amagolide odwa ezingoma. Zonke ingoma ezakazahlukanisa unyaka besuke edlala ukhabazela. Ungaya kumroza uFandam uye kunto encane wothembeni uye kukhuzana ijele. Zingoma lezo ubass guitar obudlalwe ukhabazela. Yonke imisebenzi engiyenzile wonke ama-hit enginawo zonke ingoma enginazo beziphuma phansi kwesandla sakhe. Kukhona nalabo ebuye agcine sethinta khona nesiginci ngoba nesiginci sakhe abesibiza ngokuthi useyayithakatha ingoma mangabe sethinta leso siginci. Kuningi kakhulu kade sisiza ngakho obugcina mhlawumbe ukuthi akufinyeleli ngale kubantu ukuthi wenziwe kuyo kunye. Ngisho zona iginci lezi masithiwa nje sizoyishaya maqala kufakwa insimbi. Wena umuntu ade sisethele iginci ukuthi zingaphambani nezinye insimbi. uMaqhude ushone eseneminyaka engama-62 kanti bekunguyena omdala einganeni ezintathu zesisu sikamama wakhe. Ushiye emhlabeni unkosikazi wakhe izingane ezisikhombisa abazukulu abayilishumi nesizukulwana. Lala uphumule khabazela Maqhud'Ayeqana dlala beyiduda ngoba beyithengela amasaka. Sokole ntombi bikadila ukusutha kweqhude ayanda amajwele.